Hello people there, emakhaya there, emafonini there, home sweet home there. Jerusalem is my home there. Emafonini, the right people. I die you people. Bafana there. Abafana niyacasula nini? Eyi labafana, eyi. Eyi. Sibonga mfana wami. Right. Sibonga ningeze nge-attitude enukayo namhlanje. Ngicela. Anenzanga lutho kodwa nje ngisenza ukuthi nodoti. Whatever niplanayo aside, ibekeni aside. Khahlela mina. Hawu. Escape mfethu, awungiphi cucumber lapho nami ngithi kuyilokuza. Uyangiphazamisa ndoda. Hayi, hayi wena man. Hayi wena man. Udla wedwa sisibabili ngihlephulele icucumber mfethu ngeke ufe. Yini le? Hawu. Ngihlephulele ini? Ngihlephulele ini? Ideko. Eh, Ikhabe man lento le, ikhabe le. Yes, ikhabe lento kuleli ngesiZulu. Nge-English? Amfethu. Kwamele ngi-interview kumele ngiphi into yokudla kanti manje. Nge-English. Ngi-interview wena mos. Manje Nge-English yini le? Ngihlephulele mfethu. Ya, ngizokuhlephulela yini nge-English? Ay. Yini ke le? Le ngeke nto la. I-green pepper le, hhayi Nge-English le. yini ke wena? I-green pepper. Hhayi le khabo olishoyo ke. Yeah, man ngiyayazi le shandisi lena. Ngiyayazi ukuthi i-green pepper. Yazi Yeah, ngikho thatha. ngiphazishe ngiletha mfethu. Thatha. Hawu, ngiyayazi le shandisi le. Hayi uhala. Amana wena silima man. Asi green pepper lena wena. I-green pepper. Ile pepper ngangenzi, ile abapheka ngangensilima wena. Angingabe ufuna ukubukwa wena. Uzohlanza nokuhlanza. Hawu. I-green pepper le enjani ikhabe le lento le. Ukuhlanzisa lento. Yeka leyo nto. Ngeke udle lento notshwala Hawu. uzohlanza. Uhlanza. Yazi yini engizoyenza? Yazi yini engizoyenza? Ngizosuka lana mina ngikuzimdole le mic le. Wozwa izimdolo. Ngizimdola le mic kabuhlungu wena. Hayi, Ube woza. phapha wena. Avuthanda ukubukwa wena uma uthola ithuba wena. Hayi izimdolo anginendaba. Uthi ngizohlanziswa yini manje? Nosawoti noba nosawoti lento yakho yimbi. People. Abo abantu abanjengalaba. Abantu ukuthi bayuze people. Nje. Bayuze. Uthathe ey yasho limnandi. Uthathe into efunayo ishiye kanje udoti. Yabo. Ngenza i-mistake nje yokuthi ngithi la ile yilento Yini? Yini? Yini yona? Ngithe le? brinjal yini lento lena ma. Ngenza i-mistake yiphi? Ningahleki Siphongo, ungahleki wena. Akazi kuhleka wena Siphongo ngoba unenkinga epermanent. Permanent i-problem yakho ngeke isolveke le Siphongo. Chronic forehead. Hawu. Uyahleka ngapha kunenkinga engeke iphinde ilunge. Hayi. Ngiyayazi le shandisi Yini? nge-English ngikhohliwe. Yini? Ey bafana, ey. Esiza thothe encane bobe yabona into ezayo uhlengisa ngalabafana. Yabo into mase bethi abantu ngimime ngisukelayo. Eh? Yini? Hayi. Iyasho. People ngicela abantu abanye sibayuze. Ngibayeke. Yabo. Sithathe lento esifunayo kubo. Akusimuntu ukuthi ungaphila naye. Naye ngihlekisa ngengane manje la. Yini nge-English? Umuntu akuphila. Yini nge-English? Ngizokuthola yazo. Yazo. Yini? Yeah. Ngizimdona le mic. Hayi izimdolo. Ngizimdona le mic ngithathe ngifake ephaketheni ngihambe nayo. Ngizayizimjola kuzothuleka ngoba ma ikwenza ukuthi ukhulume into ongazazi. Ukwenza ukuthi manje uhlekise ngami kulabafana. Uzoyizimjola kuthuleke le mic le. Ngiyakutshela. Uyocula inkosi isikelela ngikutshela uma singekho. Ngothi cula. Ngizimjola mase ngithi mwana ucula inkosi isikelela. Tshela.